Ngibingelele ingane zakwethu kuyaphileka lapho. Hayi mina ngiphilile ingane zakwethu. Yazi khona lenye ivesi ingane zakwethu lapha kwa Town Talk ngifuna silishare nje ingane zakwethu. Bese ngiyabaleka ngoba sengiyaphuma njengamanje ngiyabaleka. Yaleli ivesi leli shuthi abantu abaningi banokuthi bathi lithi iBhayibheli yebo kodwa ungabanjwa lisho kanjalo abantu abaningi banalowo ngqondo leyo yabona. So khona lenye ivesi ingane zakwethu engifisa mhlawumbe silifunde la ku-Exodus chapter 20 verse bani verse 15 uNkulunkulu akasho ukuthi sebe kodwa singabanjwa kodwa la kubhalwe ukuthi mawufunda la Exodus chapter 20 verse 15 lifunde nawo lapho ngana kwethu yabona lithi ngizoqala ngilifunde ngesingisi la eBhayibhelini lami yabo lithi you shall not steal isho kanjalo elesizulu lithi ungebi kwase kufaka ungqe egcineni akusho ukuthi sebe kodwa singabanjwa ngiyangizwa abantu abaningi bethi iBhayibheli lithi yebo kodwa ungabanjwa lisho besho kanjalo hayi lutho ngana kwethu manje uyantshontsha ngana kwethu uyeke ngana kwethu untshontsha uJesu Kristu la ubhale ukuthi ungebi ngesingisi lithi you shall not steal yabona sengihlaba nginishela lokho ingane zakwethu lisho kanjalo ingane zakwethu izwe yabona izwi lenkosi uJesu Kristu nawe ungalifunda ngana kwethu Exodus chapter 20 verse 15 do not steal kwase kufaka ungqe egcinele uchaza ukuthi uNkulunkulu uyema lapha uyahlulela hayi ukuthi uyabona ukuthi yeba kodwa ungabanjwa bona abantu abanokusho kanjalo yabona alikho kanjalo ingane zakwethu elizwi lela yabona sibe right mina usuhle ingane zakwethu asikholeni uJesu Kristu ingane zakwethu sinikele impilo zethu kuJesu Kristu usihambeni sekhaya ezulwini yabona ngiyaninxusa lokho ngobubele bwaNkulunkulu yabo ibe nosuku oluhle ngiyabonga yabo.